Just tonight, I just want to introduce this thing can take 3 months to finish. Something ayifuni le ingathetha ngo-prosperity le akayifuni uma uzofisa lesifundo you must be prepared for war. Every time uzofisa lesifundo kuba nama-attacks because it's very important. Ngifela ngamanje ngimisa iy'pika zonke manje ngeke ngimfake le nto ngoba kufana nesihoko ngale nto uma singanithithanga ngale nto uyokholela mara kodwa uma wathithwa ngale nto uzoba serious ne-salvation yakho. Unfortunately, tomorrow, namhlanje ngisa-introducer, ngisazokwenza amanye ama-charters are serious. Mawuphunyuke manje, uyalapha wena. Uyalapha. Yabona manje-ke, mawuloviswa amakhaya, ingqondo. Ngixesha lakho. Ngoba abahede bahamba baye la eThaveni kuye. uYesu meshumayela uthi hambani nenze zonke izizwe abafundi hayi abazalwane. Ingxaki sandelwa abazalwane sishotelwa abafundi. Entertainment. Tomorrow we'll see on a very serious note. Ake sivala amehlo. Liphilile linamandla izwi lakho. Liyadala sifiso lidala ongekho kube khona. Sazovula ingqondo ngezwi lakho ngalezi zifundiso moya ingcwele sigcina usikhusele. I protect my family, I protect my belongings, my property, my cars, everything. I dip them into the blood of Jesus. I soak myself into the blood of Jesus. No weapon formed against me shall prosper. I diffuse every bomb of the devil which has been set up against me. I shall not die, but I shall live to declare the beauty and the goodness of the Lord. Baba Ingwele, I'm running to you as a strong tower, because your word says the name of the Lord is a strong tower, where the righteous runs into it and they are safe. Thank you, Lord, as I minister this teaching. Open our minds. I destroy every doings of the demonic forces in Jesus' mighty name. Every devil worshipper, I bind them in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. It's done in Jesus' name. Amen. Asvulizwi kancane, I just want to say a few things. Maybe I'll take 45 minutes in your introducer namhlanje. Introducer. As from the Revelation chapter 1. Ngiphendi iBhayibheli lami. Oh, asikwazi ukuthi oh. Ngicela ukusebenzisa le chapter le ngoba sekude ukufika la. Le period e tribulation usizi olungakaze lube khona nolungasophinde lube khona la uThixo ezobethulula ingqumbo yakhe ehlabathini
umsindo kaThixo, indebe kaThixo noma icup yomsindo kaThixo iyagcwala ngoku. Into ezobe zenzeka lana ngoba khona i-first half tribulation, khona i-great tribulation. Ngizobe nginifundisa kwi-first half ngoba lento i-divide, lento izokwenzeka. I want to teach you. What a powerful subject. I want to teach you. Visualize this. See it. Akuphinde usasithi sona. That's why uThixo athi asiqhubeke. Yabona ke mase ngifundisa lento emthatha ngayela lento ngathatha 2 weeks. Manga ngamaviki ashiyekile. 2. Uma singasalibalela ngithi ngicela ukuyiphendulela zobe ngibona zobe niyibone izinto uThixo azoyisebenzisa sebethe ihlabathi and kuyobe kunzima la umoya ingcwele uyobe vala indlebe. Not ngathi uyafasta uthi uyathandaza kuyobe ungazwakala umthandazo wakho uzobe ungavakali. Kodwa praise God lento izokwenzeka ibandla selihlwithiwe ngoba siyasindiswa, siyasindiswa siyo. Angiphenduleka anzeni ngabafana ngiphendule lokho niphendule sebese sikubona ngicela ukuyisebenzisa ngizokwenza enye kusasa. Ispend imali mangenza lezi zinto kwenza lezi zinto. Ake sifunde izwi. Revelation chapter 1. Funa maningi amavesi wabhala maningi. Revelation chapter 1. Omunye John chapter 14. I want to preach on this. I want to teach on this subject. Angazi yini ehlekisayo. Ngibona into ehlekisayo. Ngicela laba ngicela ningami ngapha, ngicela nize at least nize lapha behind. Angazi noma nina yakwazi ukubona bengizonikhatha la. Nginikhathe ngithi hamba ningi emuva anizobona into, aniboni into. Ibani honest content ibonayo apha. Kodwa ngeke nibone ngineshow mase ngibhala ngeke nibone ngapha mase ngibhala. Ngeke nibone tu ananiboni lama pictures ngizobe ngichaza ukuthini. Bengithi ngicela nikhathe kusukela gcine kulo mama nina nonke ngapha nijike nithi it's for your own good. Akuncedi nganto ukuhlala ngaphambili kodwa ungaboni into. I want to do my introduction. Uma iSouth Africa izohlasela eZimbabwe and yet eZimbabwe kunama ambassadors, kunama citizens aseMzansi Afrika. Noma kuthiwa bekumbheki noma kuthiwa uMonhlanhla o president,
akakwazi ukuthumela amajoni noma i-air force noma i-ground force to strike eZimbabwe, to attack iZimbabwe, before athatha ama-safety precautions about the citizens of South Africa who are in Zimbabwe. Into yokuqala kazoyenza, into ezoyenza uMzantsi Afrika izobakhupha abantu base-South Africa base-Zimbabwe before ithumele ama-measures ihlasele noma ishaye ngantoni, ngoba i-concerned nge-security yama-citizen ase-South Africa angekho e-South Africa ase-Zimbabwe. NoThixo esemazulwini, this is the Father's house. NoThixo esezulwini akakwazi ukohlwaya ihlabathi kusekhona ama-ambassadors akhe. Into yokuqala kazoyenza uThixo before ohlwaya ihlabathi ukukhupha ama-ambassadors akhe ukuze ongonzakali kanye nababi. That's what we call salvation. Then ukwenza kanjalo kaThixo ukuthi abakhuphe, abaprotecte before attack ihlabathi. Yile nto ezokwenziwa uYesu, akhupha ama-ambassadors akhe, the church, umakoti wakhe, amkhuphe lokho kuthiwa yi-rapture. Ake nithi amen. Ake sifundeke izwi ngoba ngifuna nibheke Revelation chapter 1. Akufunda verse 1, chapter 1 verse 1. Isambulo chapter 1 verse 1. Yeah. Isambulo sika Jesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane. Yeah. Ndikoyo. Asike isichilelo esaboniswa uYesu Kristu uThixo. Wasibonisa khona ukuze yena abonise isithaka sakhe. Yeah. Izinto eziza kuhla kamsinya. Izinto ezizokwenza njani? Esisichilelo uYesu wasishumayela ngesithunywa sezulu kwisithaka sakhe uYohane. Angithi niyazi ukuthi uYohane kubafundi kubapostoli, angithi uJesu wayinabapostoli abawu-12 angithi uJudas Iscariot anguThixo thetha ngoJudas uthi umoya ingcwele alengilethele isithule sinye la uJudas Iscariot wayesethimini kaJesu. Wayesethimini kabani? As much as uJesu wayeperforma ama-miracles enomlilo, kodwa wayenegqwirha phakathi. Usethi umoya ingcwele, each and every place inamagqwirha, each and every place inamagqwirha akhona, each and every church elishumayela insindiso linama-devil worshippers akhona. No matter li-hot kanganani, ukhona uJudas. Alikho elingenayo i-devil worshipper. Futhi ubona ngani uma ibandla masehlaselwa ama-devil worshipper, fanele ukuthi kube khona i-split, kube khona i-misunderstanding, kube khona i-confusion, kube khona inhlebo, kube khona abangakupastor, kube khona aba-against upastor. Uthana amen namhlanje. Uthana amen. Uthana amen. And 2, uthi uNkulunkulu kuJehoshaphat kwi-2 Chronicles, lempi akusiyona eyakho, ingekaJehova. When human beings are against you, God fights your fight.
But when demons are attacking you, God does not fight. Ephesians chapter 6:4, we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities. When usubhekene namademon, uThixo ubuyeke kube wena olwayo, kodwa uma abantu belwa na uThixo uthatha indawo alwe nabantu wena ngabangizwa labo nocawe niyandiva uma ujongene namademon ngeke ehle uThixo ezulu nayilo leyo wena ozolwa kodwa uma abantu bekuvukela manje belwa nawe uThixo othatha over. Wenza njani uThixo uma nje abantu bakuvukela ingakho Jehoshaphat impaksiyone yenu eyami. Don't worry. That is why uThixo no Pharaoh abezwa laba abantu uma uFaro ekuvukela uThixo naye. Asifunde ke verse chapter 140. Awuyifunda ndikho? Yeah. Nasi isithilelo esaboniswa uYesu Kristu uThixo. Masiboniswa khona ukuze yena abonise isigaba izinto ezizakuhla kamsinya. Asisithilelo uYesu wasithumela ngesithulo sezulu kwisigaba sakhe uYohane. Verse 19. Awuqale ufe. Yeah. Verse 19. Yeah. Ngakho ke loba okubonileyo, yeah, nokukhona, nokuza kwenzeka emva kwalokhu. Nokuzokwenzeka emva kwalokhu. Ngamanye amazwi from Revelation chapter 1, chapter 2, chapter 3 ibandla likhona, kodwa from chapter 4 ibandla lisekho. Angiphinde futhi. From Revelation chapter 1, chapter 2, chapter 3 ibandla likhona, kodwa ku chapter 4 mase kuthiwa yenyukela lapha alisekho, selihambile. Onke lamabandla uPaul kulokuza uJohn akhuluma nawo 7 ayi typology of the churches akhona njengamanje. Inhlobo yabazalwana abakhona njengathiwa u7, elinye liyabanda, elinye lilukewarm, elinye li-rich, li-prosperous, njengoba amabandla nje enemali e-prosperous kodwa engenamlilo. Esisi buyisa ingqondo yakho weyipex ngifuna la. Ake uthi kulobe izinto oyibonayo nesikhona nezo after bamba ke eBhayibhelini for my introduction angifuna ukurusha asifunda uHebrew 6. There are foundational doctrines icawe necawe okumele ukuthi ifundise ngawo. Uma ingayifundisanga lento iyabhuda lo cawe. Hebrews chapter 6 uvule verse 1 and 2. Kuma Hebrew chapter 6, yeah, verse 1. Yeah. Ngakho ke masidlule esifundisweni sokuqala nguKristu. Yeah. Siqhubekele kokupheleleyo. Yeah. Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emisebenzini efileyo. It's a pity ukuthi sisakhuluma ngesifundiso sokuqala and yet seneminyaka eminingi nasindiswa kodwa aningakayazi even effects foundational doctrine. It's a pity ukuthi sinqamela ukwenza ezinye izinto sithethe ngo-prosperity sishiye ama-basic foundational doctrines okuwona omelelisa ikholwa. Uthi adlule lesi sifundiso sokuqala first kubela kunye faka ngabe manje asitshe umngqushi kodwa ingxaki angakabambi naloko oqala kwamasi. Uthini ke lapho qhubeka? Nokukholwa nguNkulunkulu verse 2. Yeah. Nesifundiso sombhaphathiso. Awukusho kahle isifundiso sokuqala 1.
Nesifundiso sombhaphathisi. Qala phansi Faye. Verse 1. Ngakho ke masidlule esifundisweni sokuqala ngoKristu. Yeah. Siqhubekele kokupheleleyo. Yes. Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emisebenzini efileyo. 1. Awufuna ngondikhoya. Ngoko-ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Zabanjani? It's a pity ngoba lento esifundayo into yabantu abaqalayo. Kodwa niyazi, uyazi uSathane uthi make sure emabandleni ungashiya ngenye into. One, into angayifuna uSathane uthi shuya ngayo, it's the cross, the message of the cross. Izwi lomnqamlezo. 2, uSathane uyayizonda indaba yokushumela kokubuya kukaYesu. Akayifuni ukuyibona ke leyo. Ufuna nje sithi awusekude uYesu abantu baqhubeke bathi izono. Qhubeka isifundo sokuqala. Qala lapha phansi. Ngoko-ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Yeah. Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Kwezo zamakhola kanjani? Yeah. Masingabi saphindela emva. Yeah. Sibeka iziseko zokukholwa kuThixo. Zokukholwa kuThixo. Nenguquko kwimisebenzi. Lalela, idoctrine yokuqala nje yokuqala it's faith. Idoctrine yokuqala leyo. The highest angel occupy the angelic office in heaven. Lisho ikhwezi lokusa, inkwenkwezi yokusa. But uSathane lisho someone who opposes God, who will never receive repentance, who will never repent, who will never receive forgiveness of God. When we are yona uxolela kodwa uSathane asoza axolelwa. Uyifunda incwadi kaEzekiel u28 ufunde noIsaiah 14 ukuthi uSathane wawa kanjani. Waba no eye about 5. I will do this. That's why kade uthi uSathane mesezo counteract kufuneka indoda enama letter ayi5. JESUS ukuze counteract ukwenza kaSathane. Yabona into engifundisa ngayo bayaphambana emthatha ifunda. Abantu abayithola iDVD yalabahlangi kufanele niwathenge lama DVD. It's very powerful. Lana ingelosi kwawa uSathane wathi mewa wayehamba emazulu. uSathane la emhlabeni la ehlabathini asibuye. Angithi mawufunda uGenesis 1 uthi in the beginning God created heavens and the earth. Kodwa uverse 2 uthi umhlaba osuyi kuhutwa kumnyama. Manje kuverse 1 everything was perfect. Kodwa kuverse 2 sekonakele. Kwenze njani Tata uStone? There is a big gap of ages between verse 1 and verse 2. Ngoba uSathane ngenkathi esaphethe ephethe uLucifer engabo uSathane la kade khamba khona uThixo uSathane ubekhanyisa uLucifer la khamba khona uThixo ngenibona lama lights edrop nathi qi uSathane ubenjalo emzimbeni wakhe yonke into ila kuye onke these lights la kuye ekhanyisa la khamba khona uThixo before khamba uThixo uSathane uyakhanyisa occupy the highest angelic office uLucifer. Mayefuni worship uThixo funi ukisho keyboard uSathane mephambi kwethrone kaThixo. Athi uyaha lela Jesu wama la phansi kwethrone kaThixo ngoba la phansi kwethrone kaThixo kugeleza umlambo. Kukhona nomsi kukhona idalwa ezinamehlo ngaphambili nangemuva. Kodwa uLucifer bephethe indumiso yonke iworship ezulu. uThixo into engakwazi ukuyenza akakwazi ukuzukisa. So uSathane bephethe iministry ebalekile ezulwini yokuworshipa. Izulu lehle waba nepride. Ubabona abantu abaworshipa babanjwa ipride ixesha elithi. Abantu nabazazi bagude kuworship babanjwa ipride bafuna ukucengwa. Ngoba lenkonzo ayikuSathane. That is why uSathane wena amaculo yonke into. That is why wathi mewa wawa nomculo kukhona okwaito or pop wawa na onke lama instrument ayela emzimbeni wawa nakho into akathathwa yona yinye akaphucwa uThixo ayithatha kuyo iglory.
kodwa washiyeka nayo yonke. That's why kukhona pop, kukhona whatever kind, kwaito, jazz, whatever umculo khona. uSathane he is the king. That's why anobuka kahle i-channel O mase njalo ngo12 ufica abanye bedansa nezinyoka la benza yonke into. Imculo emininzi eculwa abantwana benu iqale yatrainwa phansi kolwandle. That is why abaculi abaningi njengo pop or Michael Jackson are the king of pop. Bangama devil worshippers. Ingane zeni yinto enza ukuthi ingane yakho ingasazi isingisi kodwa somculo ama words omculo bawazi njengoba enjalo. Okay, ngenxa yexesha nkosami, help me Holy Spirit. Ngenkathi esewa kuSathane waphuma nangu ingqondo. uSathane akangenanga ngegate emhlabeni. That is why there is no second coming without the first coming of Jesus. Sizochaza. Ngeke ibe khona i-second coming engazabe khona i-first coming. uSathane ngesikhathi exoshwe ezulwini waphuma ehlehla la emkhona nengelosi kwavule kumgudu washona phansi. That's why imayini zinga under the ground, igolide lingaphansi, ngoba ngenkathi egxotha uSathane kwakwenzeka i-disorder ephethe ehlabathini. uNkulunkulu wabetha umhlaba ngama first floods, akaNoah ama second floods. Ngesikhathi uThixo uSathane egxoshwe ezulwini washa umhlaba ngamanzi, kwaba nezikhukhula, yonke into eyayingaphezulu abangaphansi. That's why igolide manje balimba ngaphansi. That's why bayafa nabolanda. Mayewa kuSathane ingelosi awanazo ezinye zazo zalala nezintombi zabantu. Lezi ezala nezintombi zabantu kwazalwa isizwe okuthiwa oGoliath, amagxilimbele, ama giants labo ngokwenza njalo zabanjwa literal. Lezo zingelosi zazofakwa kwiprison, ziyasha njengoba ngikhuluma nazo, zivalele kwiprison kuthiwa iTartarus. First prison, second prison, second chamber under the ground ekhona yi-abyss or bottomless pit. Le i-empty la khona ingelosi kule prison i-empty, inedemon elilodwa esizokhuluma ngalo nge-great tribulation ezizokhishwa elizobe lihlukumeza abantu. Ngoba la ngaphansi kunamademon afihliwe angangeyinhloko zamakhanda amahashi, more than millions and millions, angakakhushwa azokhushwa immediately ibandla lihlwithwa, azohlupha abantu. Abanye azobadala izilonda ezine-ulcer ezinganyangeki, noma uthi uyagqirha athi ugqirha nami nginale ngxaki. Bottomless pit yiphi le? Ingenkathi phela jongani bantu abethu, angithi niyabona la uYesu yedwa, la uYesu nendimbane, yithi la noYesu, yithi la esebuya nathi, ngoba i-second coming i-divided kabili. Second coming i-divided kabili, ngisazoyichaza. Khona le eza where Jesus comes for the saints, and lenye when he comes with the saints. La when he comes for the saints, ihlabathi alizumbona, uzoma kwi-second heaven. Akazuma uzosuka kwi-third heaven ame kwi-second heaven. Oh Nkosi yami, ngoba phela umyeni ngenibone makushadwa kufike ngene umyeni ayongena uma lapha fishane ne-marriage officer, bese kuza umatron of honor eze nomakoti neyitrobisi. Meseza umatron of honor somehow center umyeni uyasuka azohlangabeza. Oh Nkosi yami, yes, esuke emazulwini, ungangiphushi mfethu, esuke emazulwini eza center second heaven emkhathini ezolanda umakoti. Matron of honor, Holy Spirit.
uzobe letha umakoti emletha kuYesu, emletha my God. Yingakho lithi iBhayibheli othuka umoya ingcwele uthuka umetron of honor akanaxolelwa kuleli hlabathi nakwelizayo. Ubani ozokusa kumyeni uma uthuka lona, ngoba indlela eya kumyeni yasiwa umoya ingcwele. Umkhwenyana ushiya umfundisi lo shadisa i-marriage office. I-marriage office imele Father God. Uyena ozobe sishadisa phela uba uNkulunkulu. Uzosuka umyeni ashiye ngapha i-marriage office ayolanda umlobokwazi wakhe. Abe siyamthatha ahlangane naye emkhathini. Third heaven ake niqedele ngapha. Third heaven, it's the throne room of God. Heaven, yila where God is. Izulu lesithathu. Athi uPaul ngiyamazi umuntu esemzimbeni noma engekho emzimbeni ekwelesithathu. Tshela umakhelwane komnandi ukusindiswa. Mbuzo ukuthi usindisiwe na? Mbuzo ukuthi usashebe usathi isona? Mbuzo ukuthi ujolelani? Mbuzo ukuthi uyenzelani sex outside marriage? Ngixelele ukuthi abenze sex outside marriage abayi lapha. Lihle lona izulu ikhaya labangcwe kulapho empty i-abyss izothatha mhlazana uJesu ebuya nathi. Ngizobe senginifunde incwadi kaZakhariya chapter 14 into ezobuya kwenzeka so kufunda kusasa. uJesu la kuyobe kuyi-valley of Armageddon ikwa-Israel, kuyobizwa ukuthi i-battle of Armageddon, the last world war. La usathane obehlele zonke izinto zakhe njengoba njengamanje onke amazwe o-Iran kukhulunywa ngama-nuclear weapons. Onke amazwe alungisa ixhobo. Why? Kulungiselelwa ukuliwa no-Israel nokuliwa noYesu. Lana mebuya kuYesu uzombamba umchasi Kristu, Antichrist no false prophet. Ngizobe sengikhombisa bawufaka into the lake of fire. Bafaka khona bese usathana abanjwe. uYesu akaze angcwabe umuntu, kodwa la sizombona engcwaba umuntu ku Revelation chapter 20. Uyobe engcwaba uSathane. Ethi ngabona ingelosi iphethe iketa ngelikhulu yambamba uDraco yamphosa la kwi-abyss. La i-abyss umgodo ongenamkhawuko. uSathane uzobanjwa kanje, inhloko yakhe ijonge phansi, uJesu ambambe ngeinyawo amjikijele kulomngxunya kule ntolongo. uSathane ekhala eshona phansi engafiki to the end for 1000 years. Ngaleso sikhathi emthatha emfaka phakathi, thina sobe sila singena manje singena kuyi-1000 millennium, sesingama kings sibuse ehlabathini kanye noYesu. Kodwa abantu abazovuka kwi-first resurrection, abazohlwitha, abasasheba ababhanqayo ngapha ehlabathini ngapha kuYesu, abazubuya noYesu. Abanye abazukwazi ukumela u-Antichrist ngoba amanzi uzowathenga ngophawu, yonke into uzoyithenga ngenamba. Ukutya yonke into yakho uzobe uyithenga ngale namba engizobe ngikhuluma ngayo. Kuzobe kunzima yikho noma ufuna ukuyo-withdrawa noma into nayikho into ozoyitsha ngaphandle ukuthi ube nenamba. Uzongena uma uyinqaba uzobe unqunywa kabuhlungu, ungene ngegazi lakho, inceba kaThixo ingasekho.
lento ayikho koManconde, ayikho Universal, ayikho kaLeganyana, ayikho kaPhongoma, ayikho kaMama Sporting. Lalelani, abanjwe kusathana afakwe la ngenkathi efakwe la zonke izinto, izitshalo, fruits, vegetables, iklabishi lingaka ngalelo xesha liyoba ngaka, ngoba the master of death and sin uzobe efakwe lapha. Inyoka iyobidlala nengane, ibhubesi, the lion, it will stop devouring a man, liyotshutshana inqa. Zonke izilwane lezi ezitsha abantu ziyotshinca, crocodile, ngoba ukufa kuyobe ngiyajabula la siyakhona akho Sathane, la siyakhona ngiyajabula igama lami likhona, gaze lakho likhona yini, likhona egameni yecawe yakho, kodwa la alikho. Unayo i-uniform yecawe kodwa unayo lekaThixo. Kodwa afakwe la uSathane, afake as kuphele 1000 abesiyamkhupha kuYesu, abesedukisa abantu kokugqibela. Number 3, paradise. Uyabuza umunye kanjani isithole? Phela ku Luke chapter 16 isicebi noLazarus kwakuhlukaniswe umfula noma iGulf. Le paradise yila uYesu ehla khona. Phela ngenkathi ela uYesu emnqamlezweni methi, Father, into thy hands I commit my spirit. Umzimba wakhe bawufaka emngcwabeni, nabe ufaka emngcwabeni umoya wakhe wanyuka wezala emazulwini wazokwenza inkonzo ye-redemption. His soul washona phansi njengethi ugumbi. Into yokuqala ezodibana nawo umnyama. Number 2, igazi lika amadrop egazi kaJesu. Ngesikhathi uJesu umphefumulo wakhe ushona phansi, igazi lakhe lalishona phansi esihogweni. Kwakukhona iparadise, oDavid oDaniel babela babehlukanisiwe, kukhona iparadise. Number 4, kukhona iHades, Hades, hlukanisile. Manje le ngenkathi ethi Eloi Eloi lama sabachthani, lithi iBhayibheli kwabamnyama ehlabathini, buya kwabamnyama ehlabathini kwaqhekeka amadwala, kwavuleka amangcwaba. Kwenzakalani makuvuleka amangcwaba? Phela ngathi wayehla phela uYesu ngomoya, ukuthi phela iBhayibheli alikulanda lesi chronological. Wayehla eyolanda itshixo, wafika la wayivula iparadise le phansi komhlaba, wakhupha abangcwele. Lithi iBhayibheli kwabonakala kuvuleka amangcwaba, kwabonakala abangcwele bongena emzini ongcwele. Isi-shift iparadise yeza la khona empty, khona le manje nabantu bonke abantu abafayo besindisiwe beza la second heaven. Isihlobo sakho sishone sibhubhe sinoYesu, asikho la kodwa sila. Akekho sengene lana kodwa bala kwi-waiting room. Angithi mawuse bus stop kuba ne-waiting room, ulindele ibhasi. Angithi naya iparadise i-waiting room yabantu abasindisiwe. Kuba ngathi basezulwini, it's a little heaven, ba-enjoy ulife omnandi, bayaqula abasalami, baya-enjoy, banibuka le hlabathini manijolo, bathi akubuyazi lona. Kanti la iHades, it's a little hell, isikhoko. Mawufe udlala ibhola ungenawo uYesu, ulidlala lingamadangatho omlilo. Makade uklexeza uthanda sex, ukangathi uyayenza iwumlilo usayi-enjoy. Makade uncila notshalo kungathi amanzi awumlilo, lento it's so real. Makade umasturbate, uyi-lesbian, uyi-gay, ukwenza usha, uqala phansi umlilo wehle, uphinde uqale phansi wehle. Bayalila, impethu yakhona yifi. Bonke abantu abangahlambuluka, abangazenza inyulo bala. Jongaka 5, lake of fire, final damnation. Bukanike jongani ichibi li-empty
leli. It's the final base of the wicked people, including abazalwana bazosha kakhulu ngoba isihoko sinama levels. Can I go deep? Yelinyanga uThixo ngikhombisa isihoko as a pair of trousers. Umlenze, one leg of a pair of trousers. Sinama levels la phezulu khona bezoba besha betere mhlawumbe level 1 ngena amaSulumane. They are holy. Nama Roman Catholics, they are holy without Jesus. I'm sorry, ladies and gentlemen, Catholics are going to die and go to hell. Ngoba, oh my God, why ngisho njalo? Ama-Catholics ayaxoka athi there are 2 ways, athi there are 3 ways. Ngithi neli Bible khona isihoko nezulu, kodwa ama-Catholic athi khona 3, i-purgatory, isihlanzo, ukuthi uma ufa noma athi umdaka uqala udlule la bakuhlanza usufile. Wrong. There was no need for crucifixion of Jesus. Uma kukhona indawo enjalo engekalenge emnqamlezweni, uma kukhona indawo ozohlanzwa kuyo masufile. It's either now umamukela manje noma uyamphika uyongena esihokweni noma ezulwini. AmaRoma athi uJesu noma athi yethi Maria akhonza uMaria. AmaRoma athatha indawo kaJesu idlalwa uPope. Njani mbona uPapa lo usubstitute uJesu. That is why bamthatha bathi pontiff, bamthatha njengongcwele ngcwele. That is why AmaRoma aproduce kakhulu ama-homosexuals, ama-gays and lesbians. Labantu besifazane abangashadi, ama-sistela ebusuku bapromota ukuthi azala amadimoni. Nkosi yami, my God. Julile, ofata labangashadi bapromota i-homosexuality, balala nabafana yonke into kuzalwa amadimoni. But that is why Roman Catholic Church ilibandla lokuqala liba khona endaweni ilona ela persecute the early church. Bebamba abantu besifazane bebanqumula ingono samabele ngesikele. Yabona njengoba ukhonza uSathane, usebenzela uSathane mntanami, akanayi thank you card uzala wena esihogweni la ngaphansi. Angazi nehlekisayo ukhonza uSathane na njengohleka nje ungahlekisa into nje uzala ngaphansi. Lena kubani onke lama prison, Tartarus, Abyss, Paradise yonke azothathwa abese eyothululwa la, azothathwa ekugcineni ngefinal judgment, azothathwa azofakwa, thathwa iTartarus, kuthathwa iAbyss izofakwa kwi-lake of fire la kube sekukhona ukukhala nokugedla kamazinyo. Athi umhlabeli bayozisola, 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 bangakholwa bayozisola, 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 bangakholwa yo. Ngisa introducer ngizobe ngifundisa, ngisa introduce. So la ngaphansi njengade esho baba uGumbi makuthiwa bakini abangasekho ukhonza abantu abasesihogweni, siyanwetshwa isihoko nge-second. Abaninzi bayakhona, abanye unfortunately kuya nabantu ibona abazosha kakhulu abazalwane. Uzoya esihogweni ngoba usizela utata womntwana wakho. Bonke oma bengani zami mina nginengane ezo5 akhona oyedwa engisene fellowship naye. Asambeke sibambeke manje. There is no second coming without the first coming. USathane asibuyeni bangcwele ngesikhathi ephuma ehlehla nyova ezulu ewiswe laphansi akangenanga ngegate. John chapter 10, umalusi omuhle ongena ngesango nezimvu ziyamazi
naye uzazi ngamagama aso, kodwa ongangeni ngesango uyisela nomphangi. Ubani ongangeni ngesango? uSathane. Ngenkathi egxothwa uYesu wangena ngesango, the womb of a woman. That was the gate. Yambeka la uYesu, wangena wazalwa. uSathane akazalwanga. That is why God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. No Sathane ke manje njengoba esefuna alahlekisa izwe, naye sekufanele ukuthi azalwe wangena. Manje ukuze angeneke nayo uSathane manje naye uzokopa iTrinity kaThixo. Uzokwenza ntoni? iTrinity kaThixo. La ku God the Father kuzoba uGod the uSathane dragon. La ku God the Son unyana uzobe sekuzalwa, usekhona, usezeliwe. Ngoba wangena uSathane waphuma wawe ezulwini, manje usengena ngesango. Uzaliwe lo muntu manje, ukhulelwe, wazalwa umitha usisi womzala, uyiJuda ngokwerace. Ukhona uyena ozothatha uphakathi kumaKristu. Ingake ezoba uAntichrist, hayi anti-Jesus. The devil does not care about Jesus. He is against the Christ-likeness of Jesus. Akazuba anti-Jesus, uzoba antichrist, ngoba Christ means the anointing. Twa isilo sokuqala eBhayibheli lithi isilo, angazi lithini ngesiXhosa. The first beast. Nithini beast ngesiXhosa? Bese kuthi lo ozongena manje ungena njengokungena uManconde, false prophet. Yabona uzokopela iTrinity isiphelele. Sizoyibona kusasa iTrinity kaSathane eBhayibhelini. Jongani mina. Ake ngithi uku-introduce kancane. Inhlizweni mayingakhathazeki. Kholwani yimi nikhona ubawo. Ekhaya likaBaba. Sizobe sesichaza ke bazalwane, ngoba la kunegap ezoba khona between ukuhlwithwa kwebandla nokubuya kaYesu nebandla. Kuzoba u7 years. Sobe sichaza njengamanje yonke ingane ezalwayo ina one day izelwe ithola i-birth certificate, and i-birth certificate i-ID number. La uhlala khona kune-house number. Nemoto ayidrayivayo inenamba. Ngoba why kuprepare u666 number. No ubhali exam awubhali igama lakho exam number. Wena ucathi technology kanti system, ngoba leli gama lithi computer likhipha u666. That is why manje computer advance. Ake sibuye kancane. Kwenzakalani before kube khona i-second coming? Wathi umuntu mayona izulu la release uYesu, weza lokho kuthiwa yi-first coming. Ku-first coming when he came, wafika ezoba umhlatshelo, he came as a lamb. Kodwa kwi-second coming he will never come as a lamb, he will come as a lion. Kwi-first coming njengoba ezile uYesu, he came as a savior. Kodwa kwi-second coming he will come as a judge.
Ake nithi amen. The second coming is divided, is the second coming of Jesus is in two phases. Ihlukene kabili ukubuya kaYesu. Njoba nikubona ke la. Khona kokuqala elithi iBhayibheli, my God. Uzobuya ehlabathini, uzobuya njengesela, kodwa ebandleni uzobuya njengomyeni. Titus 1 chapter 1 verse 13 ikubhanga kabili ithi uzobuya ngoba silindele the blessed hope and the glorious appearing. Izinto ezimbili ezihlukene. Blessed hope eyithembe silindileyo yiloko kokuqala efika la uJesu, sinethemba uyabuya. Lalela ke, the second coming is divided into two phases. The first phase, it's whereby he will come for the saints, and he will never touch the earth, that the world will never see Jesus personally. It will be invisible. Ngeke kubonakale. Oh. Angithi wena mawusindiswa wamukela uYesu. Ngesikhathi usindiswa yazi ungena kwini? Engagement. Ungena kwintoni? Engagement usukwenzani? Usuke uthembisa umuntu nani? Njoba na usindiswa uthenjisa umshado ukuthi uzoshada noYesu as long when uyiphathe kakuhle waphila impilo engcwele egcineni uzoshada noYesu. Shuthi ngesikhathi usindiswa i-engagement. Emva kwalokho kwenzakala after engagement kwenzeka i-great disappearance. Ngijongeni ubhorekile sisi. Ngiyazi kavele lento ayitholekile. Ungaphuma ngisho into ebaleka kangaka. Aqadekile. Buyani. Ngizoshiya ngidedele namhlanje. The first phase la uJesu ezoba eze mesuke emazulwini akalazi usuku. Akalazi nexesha. Ngoba ukube belazi ubezosixelela. Nomoya ingcwele akalazi. Ngendlela kalithanda ngayo ibandla umoya ingcwele ubezolihlebela athi ubuya ngedate ethile. Into akayenzayo ukuthi zenzeni inyulu. Ngoba uyeza ukuthi nina sazi kwazi ubawo kuphela. Uyena kuphela owazi ukuthi uzobuya nini. Kodwa uYesu lokho encenga ubawo, baba awume kancane ungangidedeli. Ebumdansane khona bangakaguquki. Akuthumela uNJ athi kuyoshumayela athi uextenda kuspendwe imali kuspendwe ama pledges amaningi wena ucathi kumoshwe imali kanti kuprotect umphefumulo ukuthi ungayi la into the lake of fire. Njengoba ubona khishwa imali engaka, you are so precious. Umphefumulo ku more than billions and trillions of rands. Ayikho imali, alikho ixabiso elingathenga umphefumulo wakho. Ayilutho le mali oyinikela kunomphefumulo wakho. Akenithi amen. Akenithi amen. Akenithi amen. Lalela. 1 uzothi mesuka azoma la. First phase kuthiwa i-rapture. Le gama ithi rapture alikho eBhayibhelini. It's a Latin word which means to escape or to be caught up. Bese kuba khona i-second phase lokho kuthiwa i-second advent noma i-glorious appearing. Lokho kuqala uJesu ebuya ezolanda ibandla i-rapture. Lokho kwesibili esebuya nebandla manje lithi iBhayibheli onke amehlo azombona zonke izizwe zolila nabamgwazayo bazenjani. Kodwa kwi-rapture akazubonwa. Uzofika belele embhedeni. Utata mesinsi uma engasinswanga athathe omunye ashiye komunye. Izingane emayisinsiwe bazabe ngasinswanga zinyamalale. Kutshixiwe endlini bafica kutshixiwe bafika kungekho whole ngoba phela imizimba yabo sobe sesichaza ngomso izophuma kuvaliwe.
ayiyona le manje banjwe iKentucky izoguqula within twinkle of an eye. Ngokubhanyaza nje kwehle. Sho. Sho, sho. Sho, sho. Sho, sho. Mangabe qhuba umzalwane eqhuba iaeroplane kuzokwenzeka ama-accident all over. Imoto, ama-train, amabhasi, kuzoba khona ama-crash because abazali bazothathwa bashiye imoto zabo, bashiye izindlu zabo. Abahedeni basazoyisuthisa ngezindlu zethu. Ngiyamangala wena ungafuna ukunikela ngale mali yakho uyigcine ebhanki kuthiwa unikela ngo-20 rand. Ngiyamangala ngoba isazotshiwa abahedeni le mali yakho. Yabona phela amen. Makuthiwa nikela ubona ukuthi 10,000 into enkulu kanti awulutho kunesithabo ozosifumana ngokuthi yolanda imphefumulo le mali yakho. Angithi ngibonile enye ikhaphu linikele 32,000 la wena ubona ukuthi i-waste. Bayazi uThixo masifika lapho ngizoba nginichazela. Ngizoba ngintshe kuzokwenzana sinikezwe ithayo ukuthi uThixo wena wadela imali yakho. Wancama imali yakho. And nama sitting positions ethe ezulwini awazi ufana njengoba khona abahlezi la bangibona kufishane kodwa bobe lapha. Abangazu enjoy besezulwini kodwa praise God bobe sezulwini.